uNkulunkulu ubhale phansi eBhayibheli uthi akho kulinga okunihlelayo ongaphezulu kwabanye abantu. Kunokulingwa lokhu okunifikelayo. Kuthi kufika uNkulunkulu usuke seyazi indlela zokusindisa ngayo. Njengoba enza nalapha kubantwana bakaIsrayeli eGibhithe olwandle libomvu. Ngesikhathi bona bebengasolwandle babengazi ukuthi bazoya ngalaphi bebona amaGibhithe eza. Kepha uNkulunkulu wayesaya ingakho abayisa ngale yandlela leya wabahambisa le yandlela ngoba wefuna ukubakhombisa amandla akhe. Kunendlela njengamanje oyihamba empilweni yakho. Ukholo lwakho liyahlolwa. uNkulunkulu uyazi ukuthi why kumele ube kulesigaba okusona. But umbuzo wodwa, ngabe uzohamba uzisindise noma ngabe uzolinda uNkulunkulu akusindise? Zothula izinto lezi. Mawusindisa wena, uNkulunkulu amandla akhe ngeke asabonakaliswe ngoba le ndawo ofanele ufike kuyona ngeke usafika ukuze amandla akhe abonakaliswe. Ezolona. Uzobona wena izinto zihamba kahle ngoba uzama ukusindisa kwesikhashana. So usuzothembela kuphi emandleni akho? uNkulunkulu usuzomlahla. Kanti ukuba bewulindile, indaba yokukholwa njalo ngekukhohlise mina. Ukuze ukholo lakho lupheleliswe, uNkulunkulu ufanele adlulise emlilweni, uhlolwe njengegolide. Uma kuwukuthi wena uyiphepha, ingakho uzama ukuzisindisa ukuze ungashi. Uma ukhona ingakho wazi ukuthi lapho uzophela ube umlotha. But uma uzazi ukuthi wena uyigolide yilapho khona uzothamba uNkulunkulu, uthi mina uNkulunkulu noma ngabe yini uzoyibeka phambi kwami, wena ozongenzela indlela ukuthi ngidlule khona. So kuzofika izinkinga abantu bethi akayi mseneza ngomeni, uthi wena cha. Fika izinkinga kuthiwa hayi hambani emsamo, uthi wena cha. Athi omunye ayikhona umprofeti engimaziyo onamanzi, uthi cha. Mina ngiphila ngokukholwa, ukukholwa kwami kwavela ngezwi. Ukuphila kwami kwavela ngezwi. Ngakhiwe ulizwi. Ulizwi oza kungiphilisa. Ehluphekeni kwami konke ulizwi uza kuyenza indlela. Ngokuba uJesu uthi ke umuntu ozama ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Ingakho ke abantu begijima izangoma, begijima izinyanga, begijima zonke lezi zinto abazenzayo bayemsamo. Ngokuba yini? Bafundiswe ukuthi indlela yokuphila ufanele wenze something ukuze kuphume something. Lezo lonto leyo khona into ufaka imali uzobona. Labantu abamemgaqweni. Thothi omunye uyadansa, ame ngesitayile esize, aphoze. Mewafaka imali, anyakaza aphinde ame. Uphinde ufaka imali aphinde anyakaza aphinde ame. Faka imali uzobona, yabo? So ilo mgilingwaneke le eyenzakala emhlabeni. Hayi mina letha u500 rand ngikunika amafutha. Letha u250,000 rand ngikunika amafutha into ezokulapha. Isindise le anti ithemba lakho lohlala lekuyona njalo ngisho ungafika umuntu azokutshela ngoJesu ngeke uzusindiswa. Ukuba wena uthembele kulawa amafutha lawo. Shudwe umuntu nalawa amafutha mefa nawe sekuphelile ngawo. Mina ke uNkulunkulu wami akanasiqala akanasiphetho, akabhubhe akazeli akalali. Yena njalo. Uma ngidlula esimele esinzima ngiyazi ukuthi ukhona uyayazi indlela. Ingakho ngiguqa ngikhala kuyena ngithi angiceli ukuthi uNkulunkulu ususa lento manje phambi kwami ngithi mina uNkulunkulu ngicela ungipha amandla okuthwala lo mthwalo engibhekene nawo ngize ngidlule kuwona. You understand? uNkulunkulu ufuna abantu ababekezelayo emhlabeni. Ubona imndeni nje nemishado iphela ibhubha nabantu bayesheshe bayeke imisebenzi ngokuba abakwazi ukubekezela. Lemhlabeni sindiswa ukubekezela.